Ubuhle bakho abhazi abhazi bufona kuphela. Ubuhle bakho akona amadatha iWi-Fi connector kuphela. Ayibo. Ungadinwa mangilongi kubuka mangilongi kubuka ngiyaconnecta phela. Noma ngithi ngiyafulathela sengade ngalongi kulunguza ngifuna ukuconnecta phela. Ubuhle bakho abhazi abhazi fona kuphela. Ungadinwa mangilo ngisebenzisa uphela ngiqonde uphela ochaza ukuthi indeed or truly ubuhle bakho buconnecta kuphela. Ngisacela ukukubingelela ngokukhethekile. Ngihaya inkondlo ngifaka amagama akhethekile. Ngihaya inkondlo ngendlela ekhethekile. Hayi ngoba abanye bengafanelwe ukuba ngibabulise ngokukhethekile. Ngihaya inkondlo ngifaka amagama akhethekile. Ngihaya inkondlo ngendlela ekhethekile. Ukuthi amehlo ami athe mayekubuka athatheka ngokukhethekile. Ngicela ukubongela wonke amehlo aseke abona ubuhle bakho. Kepha ikakhulukazi ngibongela lawa mama ehlo ngokukhethekile. Ubuhle bakho umuhle ubuhle bakho buhlula ubuhle bonobuhle ubuhle babo buhlezi batshaziswa ngivumele nami bakho ubuhle ngikubabaze kuyababazisa ngiyazisa abakubona nsuku zonke benza njani ukuze bazibe phela mina yami inhliziyo ingahlezi ihlukumezekile lobu buhle ngiyahluleka ukukuziba kudela leso sibuko hlezi uzibuka kusona naso sizitika sizitika sikubuka buka Ukube nginawo umakhalekhukhwini okwazi ukuthatha isithombe ngabe ngicela ukuthatha isithombe sakho ngisifake kumakhalekhukhwini wami ngilokhu ngizitika ngizitika ngikubuka buka. Ngisacela unginikeze inombolo foni yakho ngifuna ukushayela uthelefoni ngifake ishumi losheleni nkosazane ukuba izintombi zisawakha amanzi emfuleni bengizokulinda khona emfuleni ngindoda enamahloni kepha ubuhle bakho bungiqeda amahloni ngisacela ungivumele ngezami izandla ngikuthinta thinte ngikubambe ngikusondeze kwesami isifuba ucamele kwesakhe isifuba ngicamele ngikukhombise uthando nawe ungikhombisa uthando mntana umuntu ngaze ngakuthanda ngicela nawe ungithande hayi kusasa khona namhlanje kude kusasa bapha abamagazini bakuthatha isithombe isithombe sakho basifaka i-front page kumagazini phela lobu buhle bakho bufanele ukuba ku-front page kumagazini ngiyakutshela ngalolu langa imagazini ingathengwa buthaphuthaphu kusuke sinamathambo kubangwa abanye bengawatholanga amakhophi nami ngingathenga amakhophi ngamakhophi egumbini lami lokulala isithombe sakho ngisinamathisele kuze kuphele ngisho nespace masingapheli ispace esinye ispace ngasicreate You such a beautiful creation God ever created. Give my thanks to your parents bayenza lento yenzeka. Ukube sadla ngodala bengizobhala nje incwajana encane ngithi dear dear nkosazane ngeke ngiloku ngithemeleze ngizovele ngihlale odabeni. Ubuhle bakho bukuyizingeni eliphezulu la sikhuluma nge higher grade high standard grade. We a grade out think upgrade khona abantu bathi bazi upgrade and bazi downgrade oh God my create enlighten their minds and open their eyes babona ubuhle babo buphelelisiwe beyibo. Hayibo Ubuhle bakho bukuyizingeni lomhlaba la asikhulumi ngendebe yomhlaba kepha ubuhle bakho bungabangwa amazwe omhlaba wena kuthiwa okomhlaba kuyosala la wena uyena okomhlaba umhlaba ugeza ngageza kathathu ngelanga heduthoza isithombe sepasi ngashiya phansi ukube waba yisidlo wazokuba yisidlo esibizayo esitholakala kuma-restaurant lawa top la ngena khona abadla izambane likapondo njengoba ngenawo ke nalowo pondo kusho ukuthi ngangiyogcina ngokubona advertiswa ngangeve ngiyoyithanda leyo advert asiyeke ke indaba ye-advert Ngisacela ungibhale kweyakho inhliziyo nami ngikubhale kweyami inhliziyo sengikhathele ukudungaza emnyameni khohla bakhohlisa ungakhathazeki nangabathakathi abathakathi ngizobathandazela nothando lwethu ngizolukhulekela ngifuna ukuthi noma zifike ezinye iy'nsizwa zizibika kuwe ziyizinhle cishe ngaphezu kwami ziyidla indwangu cishe ngaphezu kwami ziyizinhle cishe ngaphezu kwami zinemali cishe ngaphezu kwami zizikuthembisa ukukuthengela igolide neferrari i want you to remember me always ukuthi mina ngifuna uma ongizalayo kungaba ngathi ungibiza okuhambeni ngakhumbula ngisho ngikuhambeni kwathi ngigijime ngifike kubambe efikeni ngikuhage iqabuze iqabuze ukhisa obutha uzwe sengathi ushokho ugesi ngithi ungababizi bakagesi bazosicimela ugesi ubuhle bakho abhazi abhazi fona kuphela Kevin ezomnandi.